uBatohi uthi mkhulu umsebenzi osuwenziwe ukwakha kabusha iNPA. Uthi lo msebenzi usuthele izithelo ezinhle uma kubhekwa osekwenzekile nje einsukwini ezidlule okuthinta labo abasolwa ngamacala enkohlakalo. Kepha wexwayise ngokuthi uma siphasiswa isinyathelo esihlongozwayo sokwehlisa isabelo mali seNPA, lokho kuzobe kubukela phansi umsebenzi walolu phiko. Given the demands on the NPA, we really and the crisis that we face in South Africa now, because of the impact on the economy, we really have to be careful, Chair, that the NPA does not lose any of the money that it received. Amalungu amaqembu ezombusazwe eParliamente ayavumelana noBatohi. We need to ensure that the NPA has sufficient financial resources. In the rebuilding of the NPA, we must take a stance that budget cuts is not what is to happen. On the issue of targets, not meeting the targets, I can only say this might be or can be the reason, Comrade Advocate Batohi, that can cause that you don't get the budget, your budget get cut. Okusenjalo uadvocate Hermione Cronje weNPA ekhuluma malungana nokulandwa kwabantu bakwamanye amazwe abasuke benze amacala kuleli uthe kunzima kakhulu ukusebenzisana nezwe iUnited Arab Emirates. Izelamani zakwaGupta kumanje zihlala kuleli yazwe kanti ke zilindeleke ukuba zivele enkantolo yakuleli ngamacala okugwamanda kwamandla ombuso.